Sawubona dokotela, siyakwamukela kuhlelo. Besacela ukubuza dokotela ukuba eh mingaki iminyaka osuyisebenzile kwelapheni? Ngibingelele nakubalaleli noma ababukeli emakhaya. Njengoba ngudokotela umalala phezulu, igama esalinikwa yiwona amakhosi noma abantu abasiphethe ekwelapheni, ngoba umuntu uyangenwa idlozi ukuze akwazi ukuthi anikwe igama lakhe. La kafishane ekwelapheni iminyaka isingaphezu kwa-32 years, ngoba ngiqale ngino-16 years ngelapha. Mm. Sengidonse kakhulu nje, ngihlangabezana ney'ngqinamba nakho konke, kodwa sigcine sikulungisa. So nje iminyaka yonke esesiyisebenze kakhulu, nesipiliyoni sisithatha lapha kule minyaka ka-32 years, kusukela ebuncaneni bami ngize ngibe ngaka. Mm. Dokotela, ungakwazi ukusichazela hlampe noma usiphe amagama abantu labo osubasizile ngoba sike sizwe ngazukuthi uke uthule izithwalo. Eh Kulokho akulula ngenxa yesifungo noma yokufundiswa la ekwelapheni. Ekwelapheni awukhulumi ngegama lesiguli, kahle kahle isiguli nodokotela imfihlo iphakathi kwabo bobabili, ngoba noma ngabe uphethwe yini umuntu noma kufanele aphile kanjani, lokho sekufanele kube phakathi komuntu omelaphi nesiguli. Mhm. Kuyenzeka-ke Khehle, ukuthi omunye umuntu afike la ekhaya, yes, ngoba sisaziwa kakhulu ngokuthula iy'thwalo, ukushaya imimoya emimbi, zonke izinto, nokususa nje izinto ey'suke y'hlupha abantu. Uthole ukuthi uma sithi siyabheka noma siyahlola, Mm. sithola ukuthi lo muntu kahle kahle uyafihla, ufihlela nanathi ukuthi ubehambile eyothwala. Mhm. Uma ehambile eyothwala, uma sesimtshena confront-a lana, ngoba phela sinamakhosi, Mhm. sisebenza ngabalozi, bazosho ukuthi no, lo muntu kade uyothwala waseshayeka njengoba esegula kuyilesi simo. Mase silapho sesilungisa leso simo kuqala, bese sikwazi ukuthi lo muntu agcine elaphekile. Omunye-ke ngobuphukuphuku, noma ngingasho kanjalo, noma umqondo omfishane, Mhm. agcine exoxela nabanye abantu eceleni ngesimo, yena kodwa uma eseyibeka into akabe sayibeka ukuthi kade eyofuna noma eyolungisa indaba ey'thwalo zakhe, noma Mhm. usafuna khona yini ukuthwala. So sike siniba nalezo y'nkinga zokubhekana nabantu abanjalo, kodwa-ke sigcina sibeluleka kangangokuthi nami njengomuntu osesebenze le minyaka, nabelaphayo abeze emva kwethu nabasazoba khona, kuhle ukuthi sibachazele ukuthi imfihlo yesiguli nomuntu omelaphi phakathi kwabo bobabili. Angalingi umuntu akhiphe igama lomuntu nokuthi uphethwe yini noma fanele alapheke kanjani. Mhm. Yeah. Hhayi, iyazwakala impela mkhulu uma uyisho kanjalo. Shuthi uchaza ukuthi kahle kahle uyakwazi ukuthi uye kumelaphi kube ukuthi hlampe ubuyitshela ukuthi wena hlampe uyakwelapha kanti usekufaka ukugula okuthize hlampe okungaba isethwalo hlampe noma kuthiwa nawe ubungazi. Mhm. Shuthi iyenzeka into enjalo. Kakhulu ikhona into enjalo. Omunye aye usuke eyofuna inhlanhla. Imvamisa abantu abayofuna inhlanhla bathole begcine sebenikwa izinto eney'cubu zabantu, mhlawumbe amathambo abantu, Mm. okanye bese kusetshenziswa izinto ey'thize eziba yisethwalo phela ukuze kufukulwe le nhlanhla esuke kuthiwa iyenziwa. Uma usushayeka idlozi lakho lingayifuni lento, Mhm. uthola ukuthi iyaphikeka, uzobe usushayeka, uzoba nokugula okuthize, omunye ashawe uhlangothi. Mhm. Izinto ey'ningi, abanye bashawa amakhanda, abanye balunywe ey'swini ngoba kugijima lezi nyoka. So mefika la sekufanele thina masimelapha, Mhm. sithi sizokwelapha lento egijima kuwena eswini, sefanele si-check-e kuqala ukuthi asiqalephi, bese kuyasho ukuthi no, thulani lento kuqala athwaliswe yona, nize nihambe nize nizofika kule nyoka ukuze iphele lento. Uthola ukuthi-ke Khehle, abantu abaningi bayathanda ukufihla ngoba emndenini phela kusuke kungaziwa. Uma uhamba wayothwala emndenini ngeke uze usho ukuthi uthwele, ngoba uma kwenzeka into ethize noma kugula abantu, inkinga kuzobhekanwa nawe. So ingakho sike sithi umuntu noma sesimethula sithanda ukuthi igama lakhe libe limbi, ngoba thina sithwalisi Mhm. la ekhaya, even though ethwale lapha ethwale khona, kodwa thina mase simsebenza sithanda ukuthi kuphinde kuzwakale emndenini ukuthi lo wake wathwala. Thina esikufisayo ukuthi umuntu
ahlale uyena ephilile ngaso sonke isikhathi. So sike sithi abantu abaqikeleke, bakhona-ke abantu abagcina sebekhuluma noma ikanjani, abanye bengathi manje babuyisela ngakuthina kanti thina sihlangane naleyo nto, thina okwethu ukusebenza umuntu alapheke. That's why sesisebenza iminyaka emingaka kuze kube manje sisasebenza imisebenzi eyodwa, asishintshi futhi sisebenzele ekhaya. Mhm. Hhayi, kuyazwakala mkhulu. Kunomuntu la okathi hlampe uyabuka ividiyo ku-TikTok, cause sike siwabona amavidiyo ku-TikTok. Hlampe ethi la ekhaya ufisa ukuzokhuphula inhlanhla noma ukuphakamisa inhlanhla yakhe. Ngabe lokho mkhulu kuyafana yini nesithwalo hlampe? Kunomehluko kakhulu. Mhm, Njengoba sihlale sigcizelela noma bengena emavidiyweni ethu bayezwa ukuthi kasithwalisi, mhm, sikhuphula inhlanhla futhi thina inhlanhla ikhushulwa ngesidalwa somuntu. Isidalwa somuntu umuntu ozalwayo mhm, eyingane, ngesikhathi ezozalwa kudlangane idalwa bese kuba nesidalwa esizomgada. Isona lesi esimgadayo-ke sisifunayo sisidonse ukuthi ubani, uqhamuka esayidini la kababa noma kamama, mm, akubakwazi ukuqhamuka bhodi. So leso-ke siyasikhuphula kahle, sisilungise ngendlela efanele, siphakame bese siyambheka umuntu, ngoba khumbula umuntu uma ekhula ukhula emndenini mhlawumbe inobuthakathi, imindeni engayinaki kahle, naye agcine engayiphethe kahle. Leso sidalwa siyingilosi if usongena ngendlela yokukholwa, cause amakholwa athi ingelosi, thina sazi ukuthi isidalwa esihamba nomuntu ekukhuleni kwakhe. So silungisa sona sisiphakamise kahle ngey'mpande ey'fanele, kuthi la efika khona-ke useyakwazi ukuthi uma efuna ukukhuphula ibhizinisi noma ukhuphula inhlanhla nje yakhe, mhlawumbe umuntu ofanele ayisebenze noma esebenza komlungu, siyakwazi thina ukuthi simkhuphule akwazi ukuthi agcine eyisebenza yena. So izinto ey'njalo ezenziwa la ekhaya. So leyo nto ayifani nesithwalo phakathi kwekhaya, ngoba ayikho into enomgomo ukuthi ngesikhathi esithize khuluma kanje nayo noma iphakele noma yenzani. No, asisebenzisi ngisho iy'gubhu phakathi kwekhaya, kodwa sikhuphula inhlanhla nje yomuntu ngendlela eklini khehla lawo. mhm. Mkhulu, kunalento yokuthi zihlukahlukene iy'mpande zakho zokuphakamisa inhlanhla. Mm. Ngifisa ukuthi ubachazele kabanzi ukuthi ukuhlukana kwakho nangendlela amandla akhona angakhona zihlukene kanjani, ngoba omunye ukathi hlampe ucela impande ngo-8.5, hlampe ake Mm. ngisho nje isilinganisi. Mm. Kodwa manje kuleyo nhlanhla leyo vele utsheliwe ukuthi impande mawungena oqala ngayo leyo, asefuna ukuyibona hlampe esephezulu yena ngaleyo nhlanhla futhi engazange enze lutho, engazange asebenze. Mm. Ukuthi kanti yini amandla akhona ahluke kanjani? No, zihlukene ezala ekhaya iy'mpande ziyaziwa, khona ekuthiwa impande yesalukwazi. Mhm, Iyona le okhuluma ngayo 8.5. mhm, Umuntu uyakhushulwa noma ngabe uphansi komlungu, kodwa siyakwazi ukuthi simkhuphule into zakhe noma inhlanhla yakhe isebenze. mhm, Athi phakathi komlungu mhlambe abe umashonisa. mhm, Khumbula phela nomashonisa unempande yawo. Uma umuntu ewumashonisa sinayo impande ukuthi angalokhu elanda iy'kwenetu kubantu, kube mhm, yibona abantu abeza kuyena bezokhokha, belande nabanye abantu kuzobolekwa. So ngizama ukuthi lo muntu angaliqala kanjalo ibhizinisi, noma aqale ngo-Uber, zonke lezi zinto akhuphuka phezulu. Lo muntu onjalo usebenzisa impande yesalukwazi. So ikhona impande enjalo la ekhaya uma ungena. Khona impande yesibili, umuntu osevele esenalo ibhizinisi, lo muntu kuphela akayi kahle phambili. mhm, Lowo muntu onjalo-ke kunempande la ekhaya yo-15,000, mhm, ibizwa ngempande yekhehla. mhm, Since iyimpande yekhehla, leyo mpande inamandla ukuthi uzothi ukumathenda usemabhizinisini vele asedlodlobele, mhm, uyakwazi ukuthi ukhompithe nabantu uphumelele. Khumbula phela ukuthi abantu basebenza ngey'lwane. If wena uzoze uwena noma uthi ngizokhuleka ukuze kube nje, angeke uze kwenzeke ngoba abantu basebenza ngey'lwane ey'nzima ney'nyoka nazo zonke izinto. So must be ukuthi le mpande ibe khona, isebenze ukuze ukwazi ukuthi uphumelele. mhm, Then-ke ikhona impande eyokugcina esinayo phakathi kwekhaya. mhm, Leyo mpande-ke sike sithi umuntu kodwa akaqale adlule kulezi, uyakwazi ukuyijomba yokuqala uye kwesibili. Le yokugcina-ke uyakwazi ukufika kuyona-ke, then sikwazi ukuthi siyisebenzise. Emva kwalokho ayikho impande yophinde uqale phansi uyisebenzise noma ulokhu ubuya phakathi kwekhaya. Ususebenza unomphela
ngaso sonke indlela. Kuyo yonke le mpanda ayikho enemigomo yokuthi into ethize awuyenzi noma akwenziwa ukuthi noma fanele uhlabe ukuthi, no, ayikho into efana naleyo ngoba khumbula phela sithe thina ukhuphula ngesidalwa sakho kuyo yonke into. So iy'mpande ey'njalo kuphela ziyimfihlo yokuthi sayinikwa nathi amakhehla, iyona esiphila ngayo lezi mpande. So asikwazi ukuthwasisa abantu bekude, so kuhle umuntu abeseduze akwazi ukuthola kahle yonke into. Mm. Hhayi, mkhulu wayibeka kahle, uyibeke kahle kakhulu. Abantu ngicabanga ukuthi hlampe enye into ebadidayo, ngicabanga ukuthi badidwa ukuthi umsebenzi wempande nomsebenzi wey'lwane angazi noma bake baqhathanise yini ukuthi hlampe ngoba lokhu engingapha bakubuke engathi kushesha kakhulu. Hlampe ingakho umuntu aze agcine ethi hhayi akungisebenzelanga ukuthi, kanti no, isikhathi hlampe singakafiki. Engicabanga ukuthi impande ngoba phela impande ayisebenzi uwedwa, angikholwa ukuthi isebenza nje uwedwa, nayo idonsa ngesidalwa sakho. So kuyenzekani mkhulu ukuthi hlampe nithi niyamlapha umuntu kube ukuthi hlampe isidalwa sakhe sisancengeka ngoba phela ayifani nazo iy'dalwa zakhona, nike nihlangabezane nenkinga enjalo, enjengokuthi isidalwa sakhona hlampe sisadinga ukuthi silungiswe kakhulu. No, kulezo zinto ey'njalo uma sihlola kuzovela Mhm, ukuthi wena ey'dalweni zakho faneke ziqonde kanje, even nalesi sidalwa esiqondene nawe ukuze ukwazi ukuthi impande ikusebenzele kahle. mhm, Siyakwazi ukukwenza lokho, siqale ngakho bese sithinta kahle impande ukuze ilekelele leso sidalwa. Abanye mhm, abantu force engenawo amandla athi hhayi ngizame ngezabo ey'thize. So sike mhm, sikuqikekele-ke la ekhaya kakhulukazi kulesi khathi samanje ukuthi no, asingayenzi into okungcono kunokuthi silokhe sithi sizolokhe siyihhafula ngoba uma mhm, siyihhafula izokwenza ukuthi thina sikunike thina ngenhliziyo yethu emhlophe ukuthi le mpande ayisebenzi, uthole ukuthi amakhosi azophika. So mhm, kuhle-ke abantu bazi ukuthi yonke into fanele yenzeke ngendlela. Iyashesha kakhulu indaba yempande khehla kuney'lwane. mhm, Kuphela ukuthi nje siqinisekise ukuthi yonke into esiyenza uklin wena ngoba asifaki iy'poki kuwena futhi asifaki lutho okungalungile kodwa sisebenza ngempande. So impande khehla lami usebenza ngayo uphuma noma ngathiwa bekuvalwe kangakanani, noma ngabe abantu baney'lwane, thina siyakwazi ukuthi senze umsebenzi wenzeke ngendlela efanele futhi ungahlupheki. Hhayi ulokhu uhamba uvuselela lezi zinto zokuvuselela, ayikho into enjalo. Uphila nje impilo oyifisayo neklini khehla la. mm. Hhayi, kuyazwakala mkhulu. Siyajabula ukuzwa amazwi kanje ngoba abantu emakhaya abanye abalandeli omunye umuntu hlampe ukaze abhale lapha sibona kwamakhomenti esho ukuthi, eyi mkhulu mina ngeke sengikhathele mina mkhulu, ngifuna nje uvele unginike le nto angazi. Uvele unginike yona ngoba manje hhayi, Eh. hhayi sengihlulekile and omunye umbone ngempela ukuthi u-serious athi nje hhayi mkhulu nje ngicela ukuthi nje noma kuthiwa umntanami noma kuthiwa ubani wasekhaya manje angisenandaba ngale ndlela yokuthi sengihlupheke ngayo. Koda-ke mkhulu usinika ithemba uma kuwukuthi uthi abantu abasondele lapha ekhaya bekwazi ukuthi besizakale ngendlela abangakwazi ukusizakala ngayo. Siyabonga kakhulu mkhulu. Athini amazwi nje ongabe usigoqela ngawo, hlampe uxwayisa even nabantu abayiguli abanye abezayo bezolashwa lapha ekhaya ukuthi lezi zinto ey'kanje bey'qikelele even noma bekhuluma, bezame indlela yokuthi uma besizakala hlampe bengalibele beshintshe izandla, hlampe into ekanjalo ukuthi ukushintsha izandla ngoba kubuye kuphazamise emsebenzini. Ngiyacela mkhulu mhlampe amazwi nje ongagcina ngawo. No, ukugcina nje ngamazwi noma ukukhumbuza abantu. Sicela abantu mabeza la ekhaya bedinga usizo noma ngabe uya kumuphi umelaphi, ulalele indlela akuchazela ngayo nendlela yokusebenzisa izinto uy'qikekele usebenzise ngaleyo ndlela lesi sikhathi onikwe sona. Mhm, Number 2, umuntu azi ukuthi meya kumelaphi akasho ukuthi yena ufunani. Noma mhm, umelaphi eseshilo ukuthi wena fanele kwenzeke ukuthi wena mtshena ukuthi ufunani so that nizovele nihlukane early. mhm, Angathi umelaphi ukhipha amandla akhe wonke kanti wena inhloso yakho ufuna izinto ey'thize noma ey'nokuganga phakathi. So mhm, ngiyabaluleka abantu ukuthi ma la ekhaya akazi ukuthi uzokwenzani
ngoba umsebenzi wethu njengoba siwusebenzela ekhaya asinyakazi, sisebenza into esiyiphiwe ithonga futhi asisoze sashintsha kungashongo ithongo lethu. So ngiyabagqugquzela-ke abantu ukuthi nendlela abeze ngayo phakathi kwekhaya abakutholi ukusizakala futhi baphumele olubala nakubantu basho ukuthi usizo bayalithola, balitholile usizo, bangafihli, Mhm. bangaqhamuki ngoba befuna ukugxeka noma kukhona izinto ey'thize, no. Thina ukusebenza kwethu sivulelekile ngaso sonke isikhathi. Nothulwa nathi usuke edlala ngesikhathi ngoba thina sisebenza phakathi kwekhaya, asimnaki umuntu, siqhubeka nje nempilo ngendlela efanele. Mm, Ngiyathokoza. mhm. Ima-ke mkhulu, before uhambe, bengifisa ukubuza la ukuthi zikhona yini iy'nhlelo hlampe ngoba ngiye ngizwe abantu engazuthi hhayi ngapha phezulu eNtshonalanga bayakhala impela lapha koGoli kanje, bathi nje bakudinga eduze mkhulu. Yikhona yini iy'nhlelo hlampe ey'khona umkhulu angasihintela zona hlampe kube ukuthi hlampe bengasizakala nabo? Ya kakhulu zikhona iy'nhlelo ezikade ngisho thina njengoba sisebenzela ekhaya, eGoli bengingajahi ngoba indawo besingenayo. Angithandi ukusebenzela emqashweni, especially ngoba ngisebenza ngedlozi lomlozi, lifuna Mhm. kube indawo yakho qobo. So ikhona indawo yaqedelelwa, nanamhlanje bebefona bengikhombisa bengishuthela indawo nje yala ekhaya la sofike sisebenzele khona ngendlela efanele. Kusho ukuthi njengoba kunesigodlo la ekhaya nakhona kuzoba nesigodlo, kusetshenzwe kade asisebenze emqashweni. Yonke into etholakala la ekhaya nosizo la ekhaya naseGoli lizotholakala, then bese sisabalala kakhulu. Kulula uma kuseGoli ngoba nabantu abasuka kude beza la kuthina abasezukhala manje, sebezokwazi ukuthi bathole ukusizakala ngendlela efanele. Hhayi, siyabonga kakhulu mkhulu ngokuzwa amazwi anjalo. Siyabonga, singajabula futhi ukuphinde sihlanganelane kanye nawe ngesinye isikhathi. Siyabonga mkhulu. Siyathokoza, sicela abaphila